Enhla nasezansi ngiyababingelela abakaMancwaba wezwe lamaphethelo, lona lincwaba ngemikhemezelo, indiha lebabayo enjengesibhaha sona simababa kumahashanga, inkomo iyabuya yodoka soshangane, ezinye zofa umdlebe, imbuzi kadambuza abayibambe ngendlebe yabekezela, ayinjengekamdlaka ngasentshobozeni, nayibambe ngendlebe yadabula yaqeda amadoda. Umbombosho omnyama, umgabadelo owagabadela inkundla kwaBulawayo, umashikizela ashiya impi yakhe, umvemvane lukaphunga nomageba, umvemvane lumabala ibhadu, ngibe ngiyalithinta luyahwaqabala, lunjengophunga wasebulawini, lunjengovuma kubangoma, isilo sakithi eMgungundlovu leso, isilo uDingane, ngethemba basaphila abezulu eliphezulu. Nina besilo, isisho esithi ameva ayabangulana sisho ukuthi umuntu uthola usizo komunye umuntu. Nina beqhawe, nina bezulu eliphezulu, akekho ongaphumelela eyimele yedwa kungekho muntu omsizayo. Nina besilo, lesisho lesi nina beqhawe incazelo yaso iyefana nalena eyesisho esithi izandla ziyagezana. Nina bezulu eliphezulu, umuntu usiza omunye umuntu noma uthola usizo komunye umuntu. Nina bezulu eliphezulu, ameva ayabangulana. Nina beqhawe, nina bezulu eliphezulu, baphile abenkosi, baphile abesilo sakithi ondini. Uzulu laduma obala lapho ungemunga ungemtholo, igwalagwala likamenzi elisuka entumeni kwabhejishowe kwabheja indulinde kwaze kwaya kwabhejana olwandle nothukela. Uhlamvana bhula umlilo endulinde ubaswe ngumantshonga benoqelebana, ukhaba limile lodwa ngasenhlungwane, amanye amakhaba emile ixexeleku. Isilo sakithi ondini leso, isilo ucetshwayo kaMpande, baphile abezulu eliphezulu.